Sanibona nonke bakwethu. UDlamini okhulumayo, ubaba wengane ezilimele eyodwa yadlula la eHomi eThekwini. Cela ukuthi ngiqale ngokuthi ngibonge isupport engiyitholayo. Ngiyabonga kakhulu eSouth Africa kuwo wonke umuntu okhala kanye nami nongilekelelayo ekulweni ukuthi ngithole ubulungiswa for iy'ngane zami. Ngiyabonga kakhulu bakwethu, ngiyabonga. Izandla zidlula ikhanda. Then ngesimo sala eHomi ukuthi kwenzakalani, kunzima, kunokusabiseka, zonke lezo zinto njengoba ngiziveza nizibona. Okunye okubuhlungu kakhulu, abazali bey'ngane ezazidlala ney'ngane zami bayafisa ukuthi bakhulume, bayafisa ukuthi bafakaze, abanye babo babe khona bengilekelela ngikhiphe iy'ngane zami emgodini. Even nabanye abahlali abakhona la abangenazo iy'ngane bayafisa ukukhuluma, kepha bayasaba, abakwazi nokuthi babonakale besondela kumina nokuthi bazongibona nje ukuthi bazokhalisana nami ngoba bagadiwe. IHomi ikhipha ama-spies, inama-agent aswenkayo angayigqoki i-uniform, ahlala asengaphakathi khona le building agade abantu. So kunobungozi for wonke umuntu ola ngaphakathi ngoba abazi kuzokwenzakalani uma bekhuluma. Okunye okwenziwa yiHomi ngaphandle kokusabisa abantu, abazali sebe-approachiwe akade bedlala ney'ngane abaney'ngane ekade zidlala ney'ngane zami, ba-approachwa, ba-offerishwa i-counselling, kodwa mina njengomzali olinyalwele akuqaliwe ngami ukuthi ngi-approachwe ngendlela e-right, ngi-offerishwe usizo, ngi-offerishwe i-counselling. Akekho noyedwa osaqhamukile wakule nkampani le noma kubaphathi bale bhilidi. Okubuhlungu, bakhipha ne-statement, baqamba amanga, bathi sebebonene nomndeni, bayalikhipha usizo kwanje. Konke lokho akuyenzeki. Akekho nomuntu oyedwa engimaziyo wase-Home Office. Abantu engibaziyo base-Home yilaba abangabasebenzi abasebenza kuleli bhilidi, ibona kuphela engibaziyo. Ebaphathini babo angazi obani abaphathi, akazi nje baxhumane nathi. Into abayenzayo, sebengisendela uWhatsApp, bathi kumina sicela ukulekelela ngomngcwabo, sicela ukulekelela lapho singalekelela khona. Umsendela kanjani umzali wengane elimele uWhatsApp? Umsendela kanjani umuntu oshonelwe uWhatsApp? Kungani ungaveli uzokhuluma naye, ukhombisa ubuntu, uhlale phansi, usho ukuthi indlela eya phambili njengamanje sibona ukuthi senze kanje, senze kanje ukulungisa lesi simo? Kunalokho basenda uWhatsApp. Uma ngiwuphendula uWhatsApp ngibuza ubani, ithini i-address yakho, awuphendulwa futhi. WhatsApp nje oqhamuka undiza as ukuthi uqhamuka eHome, bathi bayi-Home management. Umsendela kanjani umzali uWhatsApp esesimeni esikanje? Kungani ungaveli uzokhuluma naye? Kuphelile u-7 days, akaze kuvele ngisho umuntu oyedwa. Even nasesibhedlela kwafika abazali bey'ngane ezazidlala ney'ngane zami. Abasehomi azange baqhamuke. Ngokusho komunye umzali owayekhona owasala ngemumva emva kokuthi mina sengiphuthumisa iy'ngane esibhedlela, abasehomi bafika bathi bazobona ama-lift. So bachuza ukubona ama-lift bacishe nobufakazi okunokuthi bakhethe ukusindisa impilo yey'ngane ezilimale ngobudedengu babo. Yilokho-ke okungikhalisa kakhulu. As much as kufanele ukuthi umuntu azile kube njani, kodwa ukulwela ubulungiswa bey'ngane zami angeke ngiyeke, angeke ngiyeke ukulwela ubulungiswa bey'ngane zami, ngoba kunobugebengu obukhulu. Njengoba ngichaza, abantu bayasatshiswa. Ngesikhathi sekufike u-detective omkhulu la wala e-KZN emva kwey'nsukwana esezoqoqa ubufakazi, wabuza kumina wathi, "Bakhona yini abantu obaziyo abangafakaza?" Ngamtshela ubaba ngathi, "Bakhona abantu, detective, abangafakaza, kodwa bayasaba." Ngaze ngamfonela omunye umzali ngathi, "Kukhona udetective la, ucela ukukhuluma nawe." Wathi kumina, "Mfowethu, ngiyafisa ukukusiza, kepha ngiyasaba ngendlela isimo esiyilona esiyisona kuleli bhilidi. Ngiyasaba, angeke ngikwazi, kuzomele ngisiwe endaweni ephephile noma ngikhuluma izwi lami lishintshwe kungazwakali ukuthi mina. Futhi uma niqopha ivideo, nenze sure ukuthi ubuso bami anibuvezi." Usho kanjalo nje, sikhona la ebuilding, sinomseshi. Ngamtshela umseshi ukuthi uyazwela ke ukuthi uthini, ngoba ubhuti ngamfaka ku loudspeaker. Ngathi, "Uyazwela ukuthi uthini? Akuphephile for abantu la, bayasatshiswa, akufanele bakhulume." Ngaleso sikhathi kwakukhona amadoda adonsela ku-4 noma ku-5 aseHomii, amanye ehlomile, phambi kwakhe umseshi emile. Umseshi mayikhuphuka eyothatha ufakazi, ayamlandela. Enye iyazi yam-approach umseshi, imbuza ukuthi wenzani. Wathi umseshi, "Ndoda, samaphoyisa, angeke usibuze ukuthi senzani. Uyabona senzani, futhi asiyidingi imvume yakho." Eqhubeka lo mfowethu lo othunyelwe iHomii ebuza ukuthi imvume niyithole kubani. Wathi umseshi, "Asiyidingi imvume, siyasebenza la, uyazi kwenzakaleni, ungasibuzi lo mbuzo." So babegqoka into ezimnyama bonke nje, yilento esiyenziwa yiHomii. So banama undercover agents angayigqoka iuniform, okufaka abantu engcupheni, engozini. Usira kumele uyibhekelele lokho, ngoba i-Boss Security neHomii kumele babe held accountable for lento leyo abayenzayo. Abakwazi ukuthi babe nama-undercover agent ebuilding agade abantu ukuthi bangavezi ubufakazi. So usira namaphoyisa kusafuneka uke uhlale phasi ubhekisise lento futhi, ukuthi kwenzakalani kahle kahle la ngeHomii, kwenzakalani kahle kahle ngale Boss Security, ukuthi ngampela le nkampani yama security isemthethweni yini, iyayilandela yini indlela, ngoba i-security kufanele ligqoke i-name tag ene-sticker la, no i-name tag ebhala usira, eno-serial number negama labo. Abakwazi ukuthi babe nama-undercover agent ebhilidini ngaphakathi, abantu abangayigqoki i-uniform. Ingozi enkulu leyo, akukho emthethweni. So isimo ke lesi engibhekene naso, ngoba ngisho ngiphuma ebuilding ngigadiwe, abanye mhlawumbe bangilandela ngazi, kodwa nje isimo sibucayi. Kodwa ke angeke ngiyeke ukulwela ingane zami. Lempi engibhekene nayo inzima, kodwa ngiyathemba ukuthi ubulungiswa ngizobuthola. Ngiyabonga kakhulu.